Asiphinde sifunde. Uthi uverse 3. For you are dead, and your life is hid with Christ in God. Uyazi besingabusiseka ukube kuthiwa ukuphila kwethu ufihlwe ezulwini noma usetafuleni lasezulwini, besingabusiseka. Amen. Kodwa kuthiwa kufihliwe, kwafihlwa kuNkulunkulu. uNkulunkulu uthatha ukuphila kwakho, wathatha nokuphila kaJesu wakufihla kuye. Umuntu ofuna ukuphila kwakho kufuneka yena uNkulunkulu ngoba kufihliwe khona. Bazalwane, ngenxa yesikhathi ngicela ingcezu zenkosi sibuye size. Even our partners and friends, ngicela sibuye size lapha. I won't be long. Mhlawumbe nababadala singabanika itulo. Worshippers ningabaleki. Abadala singabanika itulo. Ekwale anointing. Thanks for boss. Maningela. Won't be long. Mhlawumbe abadala, mhlawumbe ngahlala, manje badingisala ngahlala. Kulezi itulo kodwa ngabaleka ama worshippers. Hallelujah. Hallelujah. Bakhona abangama partners ethu, friends. Hallelujah. Khona mama Nkosi. Hallelujah. Lento engizoyenza la akusiyi procedure se-divine. Umoya Ngcwele njalo uyayangitshela yona, ngiyenza ngendlela umoya Ngcwele athi ngiyenze ngayo. Akusiyi procedure. Hallelujah. Uthi umoya Ngcwele lento uNkulunkulu ayiphefumula phezulu. From today is over 7 times more phezulu. Mina ngibe first year, nina nizoba university. Bese abazalwane elminister kubo, they will be 7 times more than you. And you will be 7 times more than me. Iprinciple le uJesu watshela abafundi bakhe sehamba wathi mangenzenzile nina nizokwenza more. Akufanele ama followers akho enze less. It's not biblical. Uma abazalwane obaphethe bezokwenza less, ufeyilile wena. Akufeyilanga bona, ufeyile wena. Uma nina nizokwenza less than me, ngifeyilile mina. Nina fanele nenze more. Uthi umoya Ngcwele ekuseni laba befundisi